Ake sithinte lesi sihloko sokuhola, ukuba umholi. Onjani umholi oqotho? Iyiphi inhlobo yokuhola ebalulekile? Sinabaholi abahlukahlukene ey'nhlakeni ezahlukahlukene zempilo, kusuka emphakathini kuze kuyoshaya ekuholeni komhlaba jikelele. Ihamba kanjani lento yokuhola? Ikuphi okubalulekile ukuze ube umholi oqotho? Kunamazwi ashiwo omunye wabaholi wakudala, uMahatma Gandhi, athi yiba ushintsho ofuna ukulibona emhlabeni. Noma ngabe iluphi ushintsho othi wena kumele lwenzeke emhlabeni, qala wena ube yilolo shintsho. Sonke singabaholi ngandlela thize, kepha ubuholi obukhulu kunabo bonke nokubalulekile ilobu bokuzihola wena, ukuba umholi kuwena uqobo. Ngoba ngempela awukwazi ukuhola abanye abantu ungakwazi ukuzihola wena. Zonke ezinye iy'ndawo ongahola kuzona ziyalandela, zincike ekuthenini wena uzihola kanjani. Ukusho ukuthi uma ukwazi ukuzihola wena, lokho kuyisisekelo sokuthi ungaba umholi kwezinye iy'ndawo noma kwezinye iy'nhlaka zempilo. Kuningi-ke singakubala njengezenzo zobuholi obuhle. Ubuholi-ke obuhle, ubuholi obuqotho nobunenhlonipho nobuyoninco. Sizobheka ngendlela elaphaya kwenye iy'nkulumo zika-Dr. Miles Monroe. Ngizofisa sibuke iy'fundo eziyisikhombisa ezilumbaniswa nobuholi ezisuselwa enyonini ukhozi. Okokuqala, inyoni ukhozi uma lundiza lundizela phezulu, alundizeli la okundizela khona zonke ezinye iy'nyoni. Lona lundizela le phezulu ngaphezu kwamafu. Kuyavela futhi ukuthi ukhozi ilona oluphila isikhathi eside kunazo zonke iy'nyoni. Omunye umehluko nje lowo okulona. Ngokwehluka-ke kokhozi ungazifanisa nalo nawe uma kuza la ekuholeni, ube umuntu ohlukile kwabanye abantu. Lokho nje kukodwa kulwenza lehluke, ngoba uma undiza uyaphezulu kakhulu, uyaphela lo moya lo ophefumulwa iy'lwane nabantu, lo obizwa nge-oxygen. Uma usulapha phezulu kakhulu uyancipha ube mncane. Manje lezi ezinye iy'nyoni uma ziyakhona ayikwazi ukuphefumula, kodwa ukhozi lwayifundisa ukukwazi ukuphila kuleso sigaba somkhathi. Ngalokho nje lwehlukile kuzo zonke iy'nyoni. Njengomholi kumele ukulangazelele ukwehluka, ukwamukela futhi ukuthi uzoqhamuka nezinye izinto abanye abantu angeke bey'qonde, abazokubuka ngenye indlela uma uqhamuka nazo. Kumele ukwamukele ukuthi wena wehlukile, noma ngabe yini oqhamuka nayo. Ngisho ngakuthiwa abantu abahambisani nayo, kodwa wena ukwazi ukuyimela, ukwazi ukuma nayo. Okwesibili, ngenyoni ukhozi lukwazi ukubona le kude. Amehlo alo abukhali ngendlela yokuthi lukwazi ukubona inhlanzi isemanzini, lona lule phezulu.
Ukubona kudeke singakulumbanisa nombono ongabunawo ngento ethize. Ungabe umbono nawo ngomndeni wakho, umbono nawo ngento ofuna ukuyikhiqiza, umbono nawo ngendawo yangakini. Kumele ubukise okokhozi, ungabuki ugcine la, kodwa ubukele kude izizukulwane ezizayo, iminyaka ewu-50 ezayo, iminyaka engama50 ezayo, iminyaka eyikhulu, eyinkulungwane. Kumele umbono wakho unwebe, ube mude, ubuke kude. Uma uwumuntu-ke kubalulekile ukuthi ube nombono ojulile, ngoba uma ungenambono, ungenanjongo, abukho ubuholi lapho kuwe. Abukho ubuholi ngisho bokuzihola wena, ngoba kumele ube nombono wakho uqobo ukuthi wena ufuna uzibona ukuphi eminyakeni engaka. Ake sithi uzophila iminyaka eyikhulu, ngomnyaka wama70 ufuna ukuzibona ukuphi. Kumele ube nombono ojulile ekukhuleni kwakho. Ukujula-ke kombono kwakhela phezu kwey'nhloso ezinhle, ikakhulukazi ey'zosiza iy'zukulwane ey'zayo. Awucabangi nje umuntu owaqhamuka nombono kamakhalekhukhwini. Lowo muntu waxazulula inkinga eyayinkulu kakhulu emhlabeni yokuxhumana. Siphinde sizobuka abantu abafana nalabantu abakhanda iy'nkundla zokuxhumana. Uma ubuka ngempela umthelela eziba nawo ey'mpilweni zabantu, uyabona ukuthi kwajulwa la ukuze kuqhamuke nombono. Yonke le mbono iqhamuka nabantu abafana nami nawe. Okwesithathu, ngenyoni ukhozi. Ukhozi aludli inyama eyifele. Luyazingela luyibambe into luzoyidla, luyibulale, luyidle ise-fresh. Alufani namanqe, wona alinda ukuthi kuze kubole, noma abanjelwayo inyamazana ayithole isibolile. Lona ludla into oluyizingelele lwayibambela yona, oluyidla ise-fresh, isakhali igazi. Lokhu kusho ukuthi uma umholi akufanele ukuthi uthembele kubantu kakhulu, ukuthi bona bazokubambela inyamazana. Kumele ukwazi ukuyizingelela wena. Akufuneki ukuthi wena njalo uncike ekucabangeni kwabanye abantu, ulinde ukuthi kuzothiwani bese kuyima wenza. Kumele ube macebo-cebo uma umholi, ube maqhinga akho. Kumele ube umxazululi kakhulukazi wey'nkinga zakho, ukwazi nokuxazulula iy'nkinga zabanye abantu. Kumele ube nezindlela ezahlukahlukene zokulolonga umqondo wakho, uzohlezi ukhaliphile, uzohlezi ukunikeza amacebo amasha aphusile naya phambili. Lokhu ungakwenza ngey'ndlela ezahlukahlukene ey'cija umqondo, kanje ngokufunda iy'ncwadi ey'khuluma ngaleso sihloko esihambisana nomkhakha wakho, nokubukela imibukiso, nokuhamba iy'nkomfa engabe y'khuluma ngaleso sihloko noma ezikulo mkhakha osebenza kuwona noma umkhakha okuwona. Zonke lezi ndlela zokuqeqesha umqondo ukuthi uhlezi uqhamuka namacebo ahambisana nesikhathi sangaleyo nkathi. Kungathi ku-2024 wena uma ufuna ukuxhumana nomuntu usabhala incwadi,
usafuna ukuyifaka eposini. Sekuney'ndlela ezintsha zokuxhumana nabantu ngalesikhathi samanje. Izinto ey'fana nalezo. Yonke into oyenzayo kumele ihambisane nesikhathi. Ngaleyo ndlela kumele umqondo wakho uqeqeshwe ukuthi ukwazi ukuqhamuka namacebo amasha, ukwazi ukuholela ey'ntweni ezintsha ezenzakalayo ngaleso sikhathi, ey'zokusiza ukuthi ukuhola kwakho kube okuhlabahlosile. Okwesine, okuwumkhuba wokhozi. Ukhozi luyasithanda isiphepho. Uma nje kunesiphepho, ukhozi luyajabula. Alibaleki luyocasha njengezinye iy'nyoni. Kodwa lona lusiqonda ngqo isiphepho, liyongena kuso, lundize kuso, luphile kusona. Empilweni-ke kuhlezi kuzoba ney'phepho ey'zoqhamuka emva kwesikhathi esithize. Njengomholi kumele ungabaleki uma kufika iy'khathi zobunzima, kodwa kumele uy'qonde ngqo, ubhekane nazo ngeziqu zamehlo. Kufanele ukuthi uqine uma kufika iy'khathi zobunzima, zingakukhahlamezi nje kalula. Ubekezele ngokwazi ukuthi emva kwalezi y'phepho uzophuma usuwumuntu oqinile kunakuqala. Okwesihlanu, ukhozi luyahlola ngaphambi kokuthi lwethembe. Kuyo yonke into oliyenzayo, luqale lihlole kuqala ngaphambi kokuthi lwethembe ukuthi le nto engiyenzayo izongiphumelelisa, izongiyisa phambili. Ukhozi sinokulibona ukuthi uma lindiza lona lifike lindize ebese luyama emoyeni, lungawashaya amaphiko. Indlela elisuke lumi ngayo lapho lisuke lihamba nomoya. Lokho likwenza ukuthi liqale lihlole kuqala ukuthi umoya uya ngaphi. Emese liwubona ukuthi uya ngaphi, uzolisa la olufuna ukuya khona, bese lusebenzisa wona amandla omoya ukuthi luhambe ngawo. Ngalokho kwenza kwalo, alisebenzisa amandla alo, selisebenzisa umoya ukuthi usebenzele lona. Kodwa liqale liwuhlole kuqala ukuthi mina ngifuna ukuya entshonalanga, lo moya uya entshonalanga yini? Uma uya entshonalanga then sengizohambisana nawo. Lokho ukuhlola isimo ngaphambi kokuthi usethembe ukuthi sikuyisa la oya khona yini. Nawe njengomholi kumele uyiqonde izimo ney'khathi, ebese ungaphikisani nazo, kodwa usebenzise zona ukuthi zikuyise la ofuna ukuya khona. Kodwa kumele uqale uyihlole ukuthi uma ngihambisana nalesi simo asingiyisi yini eweni, noma singiyisa ekuphumeleleni yini na. Qala uhlole bese uyathemba bese uhambisana naso. Ngoba futhi siyazi ukuthi uma uphikisana nesimo singakuvumeli, lokho kusuke kufana nokuthi udlala ngesikhathi, umosha nje amandla ngento engayindawo. Kanti uma uzosebenzisana naso isimo, uyakwazi ukuthi noma sisibi kodwa usisebenzise ngendlela ukuthi sihambelane na. Lokhu kuyakusiza ukuthi ufake amandla akho la adingeka khona, futhi la azokwazi ukusebenza ngendlela khona. Okwesithupha, ukhozi luyakholela ekuqeqesheni abanye. Luyasenza isiqiniseko sokuthi luba khona ekuqeqeshweni kwamaphupho, ikakhulukazi unina wawo amaphupho noma ukhozi lwesifazane. Emva kwesikhashana echanyiselwe, luyaye lwakhiphe luwaphonse phezulu ngenhloso yokuthi lufuna azame ukundiza. Okokuqala vele asuke engazi ukuthi kundizwa kanjani.
azozama ukundiza ehluleke, kodwa awathi mayehluleka bese liyawathatha lwabuyisele esidlekeni. Uma ewa liyawabamba luphinde lwaphonse phezulu kakhulu. Luyenze leyo nto azafunde ukundiza. Awafundi ukundiza phansi, esuka phansi, kodwa afunde ukundiza khona le phezulu. Futhi indlela elisuke lwaqeqeshwa ngayo ukuthi lulokhu lwaphonsa, lokhu lukhuphuka nawo eya phezulu kule ndawo le okumele aphile kuyona vele njengokhozi. Umholi oqotho-ke okwaziyo ukuqeqesha abeza ngemva kwakhe, ngoba kuyena okubalulekile kakhulu ukuthi ubani ozothatha esikhundleni sakhe uma kudlula yena. Okwesikhombisa nokokugcina kulesi sifundo ukuthi ukhozi luyazivuselela. Le nyoni iyisimanga, iyakwazi ukuthi izale kabusha. Njengoba ngike ngasho ukuthi ey'nyonini zonke ukhozi lona oluphila isikhathi eside kulinganiselwa eminyakeni engama-70 ukuphila kokhozi. Kucishe kulingane nokomuntu. Manje uma ubuka leso sikhathi side kakhulu uma uzosibeka esilwaneni esifana nenyoni. Ukhozi-ke lukwazi ukuthi uma lufika esigabeni esithize seminyaka lukwazi ukuthi luyivuselele luzaleke kabusha. Uma lufika esikhathini esingangeminyaka engama-40, lusuke selukhule ngokwanele, selukhule kakhulu kangangokuthi iy'mpiko zalo zisuke sezinkulu, seziney'mpapho ezinde. Umlomo wayo usuke usukhule waze wagoba. Ngithi siyawubona umlomo wokhozi ukuthi ungathi ugobile lapha phambili kwesigqobhamithi. Uyakhula-ke uma eselulidala uzogobele phakathi. Ney'nzwane okuyizona oluyisebenzisayo ukubamba isilwane esisuke sesizingela ofishi kanje nalezi zilwane ey'hamba phansi. Isuke seyikhule kakhulu ngendlela yokuthi uma lufika lubamba phansi alisakwazi ukubamba kahle. Isikhathi esiningi selifike lugaxele kanje ey'hlahleni nasotshanini. Suke seyikhule kakhulu inzwane. Uma selikuleyo minyaka lisuke sekumele lukhethe phakathi kwezinto ey'mbili, okuwukuphila nokufa. Uma lifuna ukuphila kusuke kumele lungene esigabeni esinzima esibuhlungu sokuyivuselela, esithatha isikhathi esilinganiselwa ey'nyangeni eziyisi-6. Into-ke oliyenzayo uma selibuyela uma selingena kulesi sigaba sokuyivuselela, lubuyela esidlekeni salo esicongweni sentaba, ngoba nesidleke sokhozi ngeke usithole nje ey'hlahleni noma usithole emadwaleni, ematsheni, phezulu esicongweni sentaba. Luyaye libuyele lapho-ke lufike, into yokuqala oluyenzayo, lufike luyishaye etsheni ngenhloso yokuthi lifuna ukuthi kuphume umlomo, lengxenye yomlomo eqinile. Luzoyishayisa etsheni iziphume, uzohlephuka umlomo iphume leyo ngxenye. Ebese luyahlala lilinde ukuthi ihlume kabusha. Uma isihlumile kabusha luzobe selusebenzisa lowo mlomo omusha ukukhipha amazwane, iy'nzwane zalo.
luyikhiphe ey'ndala lulinde futhi zihlume kabusha. Uma seyihlumile kabusha luzobe selisebenzisa inzwane nomlomo ukukhipha iy'mpaphe lezi ey'ndala, luyikhiphe mase yiphumile zonke bese luyalinda futhi ukuthi zihlume kabusha. Konke lokhu kwenzeka kuba isikhathi ngey'nyanga eziyisithupha. Ngaleso sikhathi lisuke lungadli, lusuke lilindile, lisuke luyivuselela. Emva kwalokho-ke lusuke seluzaleke kabusha, selizoqala luqhubeke nempilo. Selungaphila eminye iminyaka engaphezu kwama30. Uma uwumholi-ke kubalulekile ukuthi wenzise okokhozi ngoba nawe uhamba ukhule. Kube khona izinto ezizoba kuwena engasezukuhambisana nesikhathi osukusona. Osekumele noma-ke wena ungeke uyinqume umlomo ney'nzwane, kodwa ukuyivuselela okukhulu ukwenza ngaphakathi nasemqondweni. Kubalulekile ukuthi uthi ukubuyela emumva uyiqeqeshe ngezinto ehambiselana naleso sikhathi ukuze uzaleke kabusha. Uma-ke uwumuntu ubheje ngawe, kubalulekile ukuthi kube ney'ndlela oyisebenzisayo ukuzinakekela. IsiZulu-ke sithi umuntu ufunda aze afe. Akusikhona konke futhi okwaziyo. Akuyona yonke into ozoyazi ngey'khathi ezahlukahlukene. Futhi okwaziyo namhlanje nginesiqiniseko sokuthi kusasa khona okusho ozobe ungakwazi. Lokho okwaziyo mhlambe kuzobe kungasasebenzi noma kuzobe kungasenaso isisindo ngendlela yokuthi kuzokusiza ukuthi uye phambili. Ukuziqeqesha nokuzihlola okukusizayo ukuthi uhambisane nesikhathi ukuze uhlezi uwumuntu owamukelekile ekhaya, isemzini wakho, isesontweni lakho, isemsebenzini la usebenza khona, isemphakathini nje jikelele. Kubalulekile ukuthi uzinakekele ukuze uzokwamukeleka emphakathini. Ungayitholi usuwumuntu ongamukelekile ngendlela yokuthi wena awuzinakekeli, awuzithandi. Njengoba bengike ngasho ngendlela ukuthi ubuholi obukhulu kunabo bonke obokuzihola wena. Kumele ube nendlela yokunakekela umzimba wakho. Kumele ube nendlela yokunakekela umqondo wakho. Kumele ube nendlela yokunakekela umphefumulo wakho. Indlela yokunakekela iy'mali zakho noma umnotho wakho. Indlela yokunakekela abantwana bakho, umndeni wakho. Uma ukwazi ukwenza lezo zinto kahle, usuke usukulungela ukuthi ungaba umholi nakwezinye iy'ndawo. Lokho nje kukodwa kuyisisekelo sokuthi ungahola noma ngabe ikuphi. Ngoba ngempela uma ungakwazi ukuzihola wena, ungakwazi ukuhola indlu yakho, yini ndaba kumele sikuthembe la emphakathini ukuthi usihole uma uhlulwa ukuhola igceke lakho, uhlulwa ukuzihola wena. Akuqonde kuwe qala naseduze kwakho. Uma sekuqondile-ke usungaphuma-ke ngaphandle uyofuna ukuba induna, ufuna ukuba inkosi,
ufune ukuphatha abantu emsebenzini, qala ngokuthi ulungise la kuwena, bese-ke ufuna ukulungisa nakwabanye abantu. Asizinakekele sibe abaholi abaqotho. Ngiyabonga.